Kwenzakalani ntombazane? Bonakala umatasatasa. Ingabe kuphuthuma ngaleyo ndlela ngempela? Uthini Lux? Kukhona okufanele kunikelwe futhi othele kufanele shise. Akunjalo? Oh. Futhi othele kuyodingeka aphenduke ekopeleni. Akunjalo? Lila, awu Ngabe wonke umuntu lapha nifike kahle futhi ngesikhathi. Ungathanda ukuze ingcomo ngentombazane yakho akunjalo? Akunjalo Saru? Saru. Ubonile umgexo wakhe? Ngabe ukhona ezingeni loqo umgexo nje? Oh. Lux, lamgexo ubonakala utshontshiwe. Njengoba nje angena endlini yethu ngenkohliso. Kumele ukuthi khona la untshontsha khona ndawana ethizeni. Saru. Uma ubheka nalomgexo akabukeke sezingeni lokuhlakanipha ukuthi engakazi umtshontsha. Ukube bekomunye umuntu ubezontshontshwa isitolo segolide. Kodwa uma siyibheka kubonakala ngathi wayixosha kumthengisi wasemgaqweni odayisa ama-trinkets. Othi ngibona indlela yenziwe ngayo. Akenziwanga kahle. Boku yahlephuka. Umuntu ohlakaniphile uyazi ukuthi uma umenyiwe awufiki nje endaweni noma kanjani. Zindla ngaphambi kokunquma ukuthi uyahamba yini ebese uyaya. Ngale kwalokho ulungiselela ukuhlambalazeka. Uma usihlonipha nakancane nje hamba njengamanje. Ungabambeleli njengesiwula kuze kuphele umcimbi. Bazizwa sengathi asifanelekile ukuba lapha ngiyababona. Kodwa ke phela uAJ uSimemile ingakho silapha phela ngoba singasifike. Futhi thina singabantu ukuthi umuntu mayisimema asifuni ukumenqaba. Ngisho ukuthi asikhuliswanga ngemkhuba enjalo. Uyabona ke njengamanje sesiyenzile thina indima yethu. Manje sekuyisikhathi sokuthi sihambe. Futhi nikhumbule incebo nokuziphatha okuhle akuhambisani ngaso sonke isikhathi. Futhi siyakwazi sonke lokho. manene namanenekazi ngicela ningiphe indlebe. AJ Ngiyabonga. Namhlanje sizokwabelana ngendaba ezimnandi kakhulu. Wonke umuntu ufuna ukwazi ukuthi ubani ozoba umakoti walomndeni wakaJahagida. Ubani ozoba umakoti walendlu? Ubani ozoba umamezala walowo makoti abathathu? Ubani ozoba umakoti kaAJ? Isikhathi sesifikile sokuthi sazi impendulo. Ngakho ke manene namanenekazi, anginethulele inkosazana enenhlanhla. Lila!
Ngicela uze ngaphambili. AJ ngicabanga ukuthi uyosilandela ulilo umbambe ke. Nina nobathathu ngiphathele imamezala wena umcobe begolide. Ningavele nimnike lokho. Manje yini nimphathele yona umamizala eningamnika yona? Durga. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.